Sanibona. Uyabona uyindoda ungahlali emzini wentombi uzunethezeke uzukhohlwe ukhihlika amalahle kube ngathi umuzo wakho ngoba zikhona izikhathi enzima ezifikayo sekuphoqa ukuthi phuma uhambe ngenxa yezizathu ezithile zempilo. Esoqala nje isizathu esivamise ukuthi sikucacisele ukuthi lo muzi akuwona wakho umuzi wentombi noma lendlu ohlala kuya kuyona yakho indlu yentombi. Yebo niyathandana kodwa itayitela noma igama lomuzi owakubo kwentombi. Uyabona kuthiwa intombi khona itiyana efuna ukulenza noma ifuna ukwenza umsebenzi othile noma ifuna ukubika umuzi noma ifuna ukwenzela enye yezingane zayo engazalwa uwe okuthile, ila ubona khona ukuthi hayi akukhona kini la mayisicela sithi hayi kuzobe kukhona o-anti nobaba omncane uzokwenza njani bibi. Bengibona ukuthi awuthi uhamba kancane ubuye noma mhlawumbe ungabhukha uyolala eB&B noma uyolala elodge kodwa kusuke sekukuveze lobalo ukuthi hayi angiyena walapha nalo yamuza kusiwona wami. So musu ukuhlala kuze unethezeke ngoba siyofika isikhathi la ugula khona kuze kuphoqa ukuthi intombazana noma intombi izama ukutshela abantu bakini manje baxoxela ukuthi hayi uyagula usibanibani nami sengiqala ukushawa uvalo. Isiye saba nodade wabo no-anti basebeyayitshela ukuthi angazashonele lo muntu kule yandlu, khipha lo muntu angazashonele kule yandlu. Sekuyacaca ukuthi kunjani umuzi wentombi leyana noma yindlu yentombi leyana. So it's very important ukuthi noma ngabe nithandana kanjani kodwa ireality singayikhohle ukuthi iqiniso lithi akukhona kwakho akukhona kini futhi akuyona indlu yakho ngelilanga kuyovela noma mhlawumbe sekufika isikhathi ukuthi kushona yona intombi ila ubona khona sebefika odade wabo bezorula ubona ukuthi hayi angilutho la anginaseyi awusakwazi nanokunqoma ngale ntombi yakho ukuthi ayingcwatshwe kanjani kodwa benithandana iminyaka. Yikho ngithi mawuhlakaniphe kahle musu kunethezeka kungafe umuntu nje bevakashile nje odade wentombi yakho uyasibona nawe isimo ukuthi hayi asihambe kahle isimo bayayaluza behla benyuka bangiboni ukuthi ngiyini mina usibari nje ngoba bayazi ukuthi hayi wena oganile la wena okipitile la akuwona umuzi wakho lo. So it's very important ukuthi noma ungahlala emzini wentombi kodwa ungakhohlwa ukuthi nawe wakho umkhukhu ube nawo wakho umpheme la oyobalekela khona masithi izinto ayisamahlaba. Uthando liyaphela, uthando liyashabalala, uthando liyehla nezifo ziyafika noma sekugula yona intombi yakho le sekuzodade wabo bezoyihlalisa no-anti babezoyihlalisa ugcina ungasenayo indawo wena sekucaca ukuthi hayi sefuna ukunyakaze udedela bomndeni kube yibona banakekela lo muntu wakho othandana naye. Ingakho baleka ukuthi noma ngabe uthando uzolivutha kanjani ngoba ugcina usudidiseka, uyadidiseka uhamba imoto yentombi uzukhohle nje ukuthenga yakhe imoto, uyadidiseka ube semzini wentombi uzukhohle ngisho kwakhe lakhe ikhaya wakho umuzi hambe bese kuyavela ukuthi hayi umuzi kwangesona wakhe. Sibona nini? Sibona mawusushonile umngcwabo ungasaphumeli la kwaNtombi, sibona mase kushona intombi wena usulapha emuva noma seyenza umsebenzi intombi ifuna ukuhlaba inkomo awusakwazi ngisho ukumema insizwa ukuthi uhlabile. Ziyabona insizwa lapha kuwe inkomo lapha kubhizi kodwa awukho wena ngoba awubelong lapha. So noma ngabe nithandana kanjani wena ndoda ungakhohle ukuthi umuzi wentombi lo, indlu yentombi le, imoto yentombi lo, unganethezeki kuze kweqe. Siyabingelela ngenza ukuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu nizobulungisa ucofa subscribe button kule channel yethu ngenza ukuthi uyelana kumaphathanisi uyala izinsizwa nezintombi both side ndawo zombili ukuthi ke unganethezeki kuze kweqe uhlala endaweni yomuntu othandana naye noma ubize izinto zomuntu othandana naye ngezinto zakho ngoba ngelinye ilanga kuyokwenzeka ungabi na-say phezu kwalezo zinto sekufike abomndeni. Mina-ke nawe ngenza ukuthi bengathanda sihlangana kwi-comment section sizuvo lwakho ukuthi wenzeni ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu Umkhosi. Siphinde sihlangana kwividiyo elandelayo. Danko.